Udokotela lo mngcwabo uyahlehla. Khona abangilungisile nabangicorrectile laphana ku egameni yami. Umngcwabo-ke lo, ngiyanibingelela nje, ngiyanithanda nkosi yami. Yeyi, i-birthday yami ihambe kahle kakhulu um nge-weekend ngivuka nje ngikhathele ngikhathele, so-ke ngijabulela-ke ukuthi nabantu ade bekhona bezobungaza nami bafike kahle, bahambe kahle. Kuze kube yimanje angingatholi any report ukuthi khona uphantshelwe yisondo ukubuyela emakhaya. Namanje khona basasele, basaphuma, basahamba. Ngila-ke endaweni yaseMbabane noma i-JT, la khona izulu lisenzele inhlekelele noma lingenzele inhlekelele khona, kodwa ngenhlanhla bese ngiyiqedile this project. Ngibonga nje nabomiselana ade bengilekelela ekuthini the project ibe yimpumelelo, ekutheni futhi iphumelele immediately nje siqeda, ibeyiqeda ngalelo langa. Kwalimala nansiyane indlu ibingale eceleni, yavele yawa phansi, yawa exactly ngo-12 ebusuku, yawa phansi. So-ke this project ngisemaphokopheni mina, inhloso zami ukuthi this week ngiyiqede, ngizoletha labafu laba bazongiqedela yona. Okwethu ukusekana, okwethu ukulwa nenhlupheko, okwethu ukusiza wonke umuntu ungabheki inzuzo, ukusiza wonke umuntu ekutheni asiphileni kahle. Into okenza ukuthi ngenze this project, ngizonda-ke le nto le yokuthi uma ngabe uwumprofethi udume le ngaphandle njenge-generator, kodwa la wena okhona uthole kuyanetha. Kukithi-ke la, kukithi, kukithi, kukithi. So whatever usuke uyenzela umuntu le phandle, ufuna ukuthi uyiqale ekhaya, uyiqale endlini, bese kuyaphuma-ke, usungenza noma ngayini le phandle. Bese ngibuka nje isona esingaka, nkosi yami. Uyazi ukuthi iy'ngane eziphume la kule ndlu ebiwa la ngaphandle, uzoyithatha nje umfowethu lo, i-crew yami le ibina 4 days ikhona, kodwa ngomusa nangamandla kaNkulunkulu umama ukwazile ukuyiprotecta ney'ngane kade enazo futhi ngaphakathi endlini mayiwa, waphinde nazo wayiprotecta. Amandla njalo, amandla kaNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu, ngiphinde-ke ngibonge-ke nomphakathi nje wakhona la endaweni abathi la iFalbang, if I'm not mistaken, ne iFalbang, especially kunomama la ngaphambili bathi kaMabaso nalapha kaZwane. Ngiyababonga nje kakhulu ekutheni bangisizele iy'ngane ebusuku mangabe izulu lina. Iy'nhlekelele nje niyayibona zigcwele all over, gcwele all over iy'nhlekelele, ayikho. Awuyile ngani esikoleni? Awuyile ngani esikoleni? So yikho-ke la le ndlu le ewile yiyo la. Iweke nayo ngoba ibisindala phela, ubudala buyafuneka, ibisindala, hhayi ukuthi wiswe yini, ibingasakhoni ukubamba kahle, kodwa yawa bu the day nje kuseqeda this project, yawa the day kuphela kuphela le project, yavele yawa. This week noma kanjani sizoyiqeda, sizoyenza, sizoyilekelela, bazoyipenda, I mean bazoyiplastela nje ngaphakathi nangaphandle, ngoba inhloso yami bekuthi bangene vele sekuphele konke, manje kube ukuthi-ke bangena ngoba sekuwela. Ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu anibusise, niphile phela, ngiyanithanda. Bayo.